Phinde futhi ngilungise la. Wey'nsizwa zakithi, ningixolele ngathi mhlampe yonke inkulumo ihlezi inani noma la mabhede ngenza lokho enani. Ngifuna siqale la silungise. Alikho ihlawulo lemali wey'nsizwa zakithi. Ihlawulo lemali nje alikho. Angazi mhlawumbe udanti sikwazi mhlawumbe kusiza ukuthi kube neholo nizokwazi nizofundiswa life-ke manje nizwe kahle. Alikho ihlawulo lemali. So nje yingakho umuntu ngiyiphikisa into mengifoyela ethi mina ngihambisa ihlawulo lemali ekhoni lami mhlawumbe ngesimo sohlobo lwenkolo ukuthi manje vele igazi abalichithi. Awuhlawulile lapha, alikho ihlawulo lemali. Imbuzi igeza amagceke la ekhaya ukuthi wena usungcolisa idalaza la ekhaya. Inkomo ihlawula ukuthi wenza ingane yomuntu imfazi. Ngedlule lapho. Alikho wensizwe ihlawulo elifuywayo. Uma kuwukuthi liyafuywa ihlawulo kufike leso sigaba, kuyingoba umnumzana kulowo muzi usuke enza ubuqophololo, usuke kube ukuthi ingane izalisiwe. Yazaliswa yimina, ngawageza amagceke ngalikhipha ihlawulo. Bese iphinda futhi izaliswa uhlomuka. Bese futhi mesizaliswa uhlomuka bese uthi uhlomuka akhipha ihlawulo futhi. Ngoba bakhona abantu abenza kanjalo. Aphinda ahlawule kahle kahle uma ingane ingahlawulwanga totally yalowo muzi yakulowo muzi lowo, nawe awusuphinda wenza icala, ukhipha imbuzi wena ukuthi umfowethu lo waseqaleni akakwazanga ukuthi ahlawule ageza amagceke ngoba ngeke ukwazi ukukhuluma icala phekwazanele la ekhaya esenziwe kusenzeka inkinga. Manje nithi nizolobola ngeke ngithi nje mhlawumbe nizokhokhela umntwana ngoba seniphinda mzalisa ingane nani. Anikwazi ukuhlala phansi nikhulume, umndeni ukhuluma indaba kaZanele ekubeni amathonga la ekhaya sangcolile ngayo uZanele. Afika angcola ngcosohlomuka asephinde futhi azongcoliswa yimina. Yabo akukwazi-ke lapho ukuthi kuzofanele kube ukuthi siyakhuluma. Ingakho-ke umuntu uma uthi wena usungowesibili awahlawulanga bokuqala ukhipha imbuzi hhayi inkomo. Ngoba akusekhona vele kokuqala kwenzeka nje. Ubuzoyikhipha inkomo kube ubeqala. So sekuwumshophi usuphinde uwenzeka futhi sekuyintsakavukela. So-ke wena usugeza amagceke ukuthi ukuze kuzokhona ukukhulumeka ngoZanele ngoba manje awukwazi ukuthola amacala alo umuntu wasekuqaleni. Awukwazi. Ngikuphinde futhi lokhu. Abantu bayazama ukungikhonvinsa kakhulu. Wezinsizwa ayikhishwa into ongayificanga. Sinabantu namhlanje ababulawa la abadumile abakhulu. Amacala abo ayindida namhlanje. Akekho ngavela namhlanje kuthiwa ethi mina engibulela umuntu kade ngangicashile yonke leminyaka akekho. Futhi akekho umuntu ongathi ethi namhlanje uyaboshwa icala ngalazi. Yabo? So-ke ngisakuphinda lokhu. Musana ukuvuma obanikazi baleyo mzi abanomzana balowo mizi bexhaphaza amathongeni bethi ingane bebengayathi siyathanda, ingane bebengazi bonke isiqomile. So-ke abakwazi ukuthi bazothi beqala ukubona ngawe bese uzobathetha ifice ngaseyo ntombi. Uma ingane usuhlanganile nayo wayithola ukuthi ayisiyona intombi, abakhongi batshele befike belungisa inkulumo. Bantu bala ekhaya, bantu bakaMzoneli mawude kaMzoneli, sizocela ukuthi inkomo kamama siyifake elobolweni. Umntwana uthe intombazane ithola ingasagcwele. So-ke since kunjalo niyazi ukuthi inkomo ezethonga ushisa impepho ngoba iphuma lapha ziza la ekhaya. So-ke ukuze ngaboshwa nengane ningaboshwa sicela ukuthi singayikhiphi. Alifuyi ihlawulo, alikho lemali. Awuhlawula umuntu kawu-10 eyedwa. Mase kuthethiwe icala Zanele kwakhulunywa kwabulawa imbuzi nenkomo wagezwa amagceke. Akukwazi futhi umezalisi ongema kuzophinde futhi thathwe imbuzi kuzothethwa icala lakhe futhi futhi manje kuvala umshophi. Ukhuziwe nje umshophi ukuthi uzayele ekhaya kwadlulwa once. Uma ngabe sehlukene nalo hlumbe ohlukene naye sekuqhamuka ungeme semzalisa. Ungeme sezoqhamuka senzekani na? Uma ukuthi bagezile umzi wokuqala sezoqhamuka senza amalobolo ungeme ukuthi wenzekani ukhokhela umntwana if uthi yena kamqoqi. Kodwa uma ukuthi uyakwazi ukuthi akhokhele yena uzokhipha inkomo athi hayi uzokhokha. Ufana nomuntu ozowakha ubuhlobo manje la ekhaya ngoba nakho uqhubeka nomntwana noma wamntwana kanye nomntwana. Uma kwenzeka kube ukuthi ihlawulo liyafuywa kusuke ukuthi lowo mzi uphinde futhi wakwenza kwesibili ukuthi uhlawulise umuntu omunye ongasiyena lo waseqaleni omzalisile. Kube ukuthi leyo ngane bisivele izalisiwe kwase kuyima
bethatha ihlawulo ngoba phela ukwazi ukubulala imbuzi nenkomo uze kube kabili ngomuntu oyedwa. Isikhulu indawo kaZanele, isikhulu indawo kaMpumeni. Sekumele futhi uma kuphinde abantu bakufika abantu bakamthetho kuphinde futhi manje kugezwe amagceke, agezwe kwesingadi amagceke. Ngane zakwethu musana ukubulala isintu. Kwakumele isintu sibe khona esikweni, musana ukubulala izwe. Izakhamizi, makhosi akithi kaZulu. Ngiyacela musana ukubulala izwe, makhosi akithi akaZulu. Izinto ezenzeke ey'ndaweni eziyimkhuba zifuna ukuphikiswa. Ngiyabonga ngethuba.